Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usephumele ubala ongumalapho endabuko uDr Khehlelezi waqoka ukusiza abantu abakhahlamezwe izimvula ezinamandla kanye nezikhukhula. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijoyinele elikhasi wamolekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli kaYouTube. Usephumele ubala wakhetha ukulula isandla ongumalapho wendabuko uDr Khehlelezi emva kokukhahlamezeka kwabantu ezindaweni ezakhele iTheku njengoba bekunezimvula ezinamandla kanye nezikhukhula eyishinqala sizinda ikhahlamezekile kanye nabantu ngokunjalo. uDr Khehlelezi ubesebingelela abantu wathi nginibingelele kwamashu elindelane eNanda eNtuzuma kanye nasemahlabathini eVerelem nase Waterloo. Uma kukhona abantu abathintekile kulesikhukhula kwamuka nezindlu sicela nisipha amagama abo namaholi abahlangene kuona. Njengo uDr Khehlelezi ngikhethe noma ngingathanda ukwelula isandla nginikele ngezingubo kanye nokudla. Asibambisane kulesikhathi esinzima kangaka wabeseshiya imininingane abantu abangaxhumana kuyona nayo wabesethi ke abantu mabangakhohlwa ukuthandaza. Abantu bayijabulele kakhulu indaba zikaDokotela uKhehlelezi ukuthi kuhle kakhulu lokho akwenzayo ukwelula isandla ngesikhathi abantu abasidinga ngalo usizo. Usabela umncobo uthe amen mkhulu uNkulunkulu aze akubusise. uLindi Phelicela uthe muhle kakhulu umsebenzi wakho uNkulunkulu akuphe amandla Dokotela. uSam Yedama uthe uNkulunkulu aze akubusise Dokotela. Bonke abantu bafethu bajabule kakhulu ngaso isenzo sika Dr Khehlelezi sokuthi afune ukwelula isandla asize abantu abakhahlamezwe izona lezimvula ezinamandla. Mina ke njengentatheli kaYouTube bafethu sengiphuma kanje. Ningakhohlwa ukusilandela ekhasini lika Instagram @zwide_media. Ungibambeke evidweni elandelayo.